Ngihleli naye impela ugogo la. Ugogo engihleli naye ngizocela nje ukuthi ngimnike ithuba azichaze ngendlela azoyichaza ngayo ukuze abantu bamazi. Ngizocela ngikunike ithuba gogo ukuthi uzichaze esizweni lapha ebantwini. Mina ngiwugogo uJama, Marcos Jama, odabuka eHarding. Sabe sisazokwakha endaweni yaseMgababa. Ngishadele kaShozi ngokokushada, kodwa ngisebenzisa uJama ngoba ngangingenwa amadlozi akubo angasekhaya. Ngakho ngibiza isibongo sasekhaya ngishadile. Yilokho. Cabanga ukuthi abaningi bayazi ukuthi ithuna lesangoma lisendleleni. Ngokuhamba ufuna ulwazi, sayalelwa khona le. Sayalelwa omunye wayesiyalelile ukuthi asike siyobheka nangale mhlambe khona ulwazi esingalithola. Masifika nangempela salithola ulwazi sasilifuna. Masibuya ngenkinga yobungoma ukuthi kubuye kugadlwane la ebungomeni. Kwakhona la esishayeka khona. Kwaba uyena muntu wasitakula kuleyo nkinga esasibhekene nayo. Engiyohlezi naye uyazi hlezi ngimbonga nje ngihlezi ngisho ngambonga impilo yami yonke. Ngase ngiphila ngeNkosi isikelela lapha, kodwa-ke mawuthembile lakini kalikulahle idlozi. Engisho ukuthi udokotela ngamazi kanjalo-ke ngokuyalelwa umuntu. Ukuze umazi umuntu uyalelwa omunye bese ngabona ukuthi kuyasebenzisekana naye. Ngakhetha ukuthi ngicela ukusebenzisana naye. Kube uyena muntu engibambisana naye ey'ntweni ey'ningi. Sagcina sazana kanjalo-ke. Siyakuzwa gogo. Ugogo yena ngabe uyahlolana ugogo? Ake sithi udokotela angimtholanga. Ngiyakwazi yini ukuthi ngize kugogo ngoba esho ugogo ukuthi bayasebenzisana? Ngiyakwazi yini ukuza kugogo mhlampe ngizocela ukuthi kube uyena ugogo ongisiza? Ugogo uyahlolana, wenzani ugogo? Njengoba ngiwuMakhosi ngiyahlola, nokuthwasisa siyathwasisa. Noma phela kuney'ngqinamba zakhona-ke ekuthwasiseni, abuyahlupha amathwasa. Kodwa siyahlola, siyalapha umuntu uma egula, yonke into siyayenza. Okunye ngiyaxolisa ukuphuma esihlokweni. Engifuna ukukwazisa abantu kungakhulumeli mina nodokotela kuphela esike sahlangabezana nakho kule ndima yokusebenza abantu. Ukuthi abantu ukulapha kwethu sicela bakuthathe njengokulapha kodokotela abafundile. Ngoba inkinga esiye sihlangabezane nayo, abantu ababi naso isineke sokusebenzisa umuthi uma umnikile umuthi. Umuntu usheshe agxume athinte hhayi nginsizwa alokhu efona, angafuni ukuba nesikhathi sokunikeza umuthi ukuthi awuzusebenza. Ngiyacela abantu kuleyo ndawo nje basisebenzisa kanzima kakhulu. Nomuntu usebuya sethi uzobonga, wena usuke sowudiniwe ngoba abakwazi ukulinda. Sicela abantu noma ikweyiphi inyanga abaya kuyona, umuthi awusebenzi ngomlingo, umuthi uyalindwa ukuze usebenze. Kusuke singenzi ngemilingo uma sisebenza umuntu. Siyacela kakhulu ukuthi abantu nje sicela bafunde ukubekezela nokusebenzisa into ngendlela osuke umyalele ngayo, bangafuni kube imilingo. Isikakhulu laba abasuke beshiye kakhulu obaba, hhayi ibona abasihlupha kakhulu, siyabonga. Ngiyakuzwa gogo. Dokotela, ugogo uqeda kusho la ukuthi uyathwasisa. Ngabe udokotela yena uyathwasisa yini? Ukuthwasisa ngathi siyathwasisa kakhulu futhi mathwasasa akhona siyathwasisa nje into ekhona le ukuthi basebenzisana nogogo lapha, ugogo Shelzy, siyasebenzisana ukuthi siyakhona ukuthwasisa size sigcine sibaphothule sikwenze lonke ukuthwasa sizokwazi ukuthi esinde noma uma ngabe uyothwasa, ukuthwasa kahle kahle kuthiwa usuke umuntu uyomlapha ukugula. Siyakhona ukumthwasisa siwulaphe akwazi ukuthi egcine e-right, ekhone nayo ukuba naleyo nambuzana
cishe zilaphe nalawo mandla akhona ukuthi abe nawo akwazi ukusebenza nomsebenzi wakhe aqhubeke ukuthi naye akwazi ukuphilisa abantu ngoba usuke aguliswe yidlozi. Ngiyakuzwa dokotela. Gogo, ugogo-ke yena isiphi nje njengoba esho ukuthi bawodokotela, isiphi i-speciality la athi khona ugogo, hhayi mina uma unginikeze lokhu, hhayi impela ngigarantile la uhamba ubuye? Ngiyagaranta kakhulu la ekubuyiseni umuntu uma ehanjelwe yindoda. Nginabo ofakazi asebehambe babuye abuye abantu bawo. Nasekuletheni umuntu uma engaguli izifo zikadokotela egula lokhu nje kwesiZulu, hhayi siyabheja ngalapho. Ngiyakuzwa gogo. Dokotela, ake sithi nginibuza nobabili udokotela nawe khona. Ake sithi nakhu-ke mina kwenzeka iphutha njengoba phela sabanye. Kwenzeka iphutha la mhlampe ngagcina sengithinta umlamuntu ngephutha. Bangishaya ngenkunzi umalanga yelunga. Mhlampe ngikhuluma isisu, mhlampe ngizwe into ehamba esifubeni. Siyakwazi ukuthi ngisizakale lapho. Inangizana uma ngabe kunaleso simo leso siyakhona kusilapha. Kusilapha kwakhona kufuna ukuthi usinike isikhathi sikulaphe ukwazi ukuthi usinde. Noma ukunangizana ukugula kwabantu akufani emzimbeni ukuthi kuzofike kushayeke kanjani. Omunye uyamlapha kusuke same time ngaleso sikhathi, omunye uthole ukuthi uyamlapha uthole ukuthi ulwa nakho ngoba nakho kusuke kulidimoni elilwako. Kodwa siyakhona ukuthi silulaphe lelo lumbo uma unelumbo noma unale nto ekuhluphako. Sithola nazo iy'hlobo zey'nyoka zonke, sikwazi ukuthi siyigaye lezo nyoka lezo ngey'nhlobonhlobo nokunye nokunye, sikwazi ukuthi sizokhanda leyo nto leyo, sikwazi ukuthi sizokulapha ukhone ukusizakala. Ngiyakuzwa. Mina-ke nginenkinga. Inkinga enginayo ukuthi ngisayinsizwa nje encane eshayela amaloli. Ngihamba kakhulu ngiye le koMpumalanga. Ngishiye umkami osemncane naye okom-25, 26 ngimshiye ekhaya. Uyakwazi mhlampe gogo ukuthi ungisize ngokuthi abafana bengamqalazi. Bengambuka nje uma bembona nje bebone nje Babone isilwane bamsaba. Kuyenzeka. Kuyenzeka kodwa phela ngeke baze babone inoni. Kwesinye isikhathi siyizinyanga. Mina ngithanda ngathi ungakhuluma iqiniso into okwazi ukuyenza uma ungakwazi futhi awukwazi. Noma bengeke babone inunu, but singakwazi ukwenzela ukuthi bambone kodwa bangamsheli yena. Abe umuntu ohloniphekile bamdlule nje kungabikho umuntu ogangela kuyena kodwa ngeke simshintshe phela simenze isilwane. But singakwenzela ukuthi bangamnaki abafana. Mina-ke ngifuna ukwazi gogo ukuthi ngiyasebenza. Sengihlalile laphana ngo-supervisor, ngiyafuna nami ukuba imanager emsebenzini. Ngizoqala kuwena. Ngiyakwazi ukuthi ningikhuphule esikhundleni nisebenzisa Njengoba besike sasho ukuthi uma sizosebenzisana uzosilalela kahle, uzophinde wazi negama lomuntu okuphethe, singakwazi ukukukhuphula lapho. Into eyenzakala kakhulu uma bewunalo leli themba, uzosithemba ngoba uma ngabe unganalo lithemba ungasizakali. Kanti uma uzoba nalo ithemba, siyakhona ukuthi silwe ukwazi ukuthi sikukhuphule lapho khona suke sithole zonke ley'lwanyana noma ney'hlahla ey'gamile ezokhothi nawe ugqame ukhushule emsebenzini lapho khona sesihlanganise lezo. Yeah. Shuthi uthi asikho phezulu. Yeah. Ngiyakwazi ukuthi uma kuwukuthi ngifuna ukukhula emsebenzini wazi ukukhula.
Ya, kunjalo Kuyenzeka. impela, uyakhula ukhuliswe ekusebenzini. Ngiyakuzwa dokotela. Mina-ke engifundile-ke ngahamba ngayofunda ngahlala edeskini, ngayithola idiploma, ngayithola i-degree. Kodwa umsebenzi uyagculiseka, awucaci umsebenzi, angiyiboni inqubekela phambili. Ngiyakhona ukuthi Uyasizakala, ukusizakala kwakhona siye sifune ukukulapha sihambe nokukugeza, mhlawumbe khona inkinga esuke isivalelo lezo zimo zakho ukuthi ungakwazi ukulungelwa izinto. Siye sithi nje thola inkukhu sikugeze, sizoqhubeka ne-process ukwazi ukuthi ube right, uthole umsebenzi, ube nogazi, uzokhona ukuphila. ugogo shothi ngizwile uthe uyahlola. Ugogo uhlola kanjani? Uhlola ngamathambo, sihlola ngesikhundla, ngoba udokotela simzwile uthe yena ikakhulukazi ushaya ngesikhundla ngoba isona specialty sakhe lesikhundla. Ugogo uhlola ngani? Uma ngenza kugogo ngiphatha ini? Ngiphatha ikhandlela, ngiphatha ishuni, ngempela ukuthi ngikwazi ukukhanyisela ugogo. Senza kanjani masizobona ugogo? Ngasho ngithi nami ngihlola ngaso isithunya ngoba isikhathi esikhulu ngisanda kuphuma nje edlozini. Ngangithi uma ngizohlola ngiqale ngikhuleke ukuze ngihlole umuntu. Engingasho ukuthi ngihlola ngaso isithunya nami. Uma uzohlola uphathe ikhandlela elimhlophe. Amina ayabe uthuka amakhandlela aphathwayo elizomela iy'dalwa zakini ney'dalwa zakubo kama wakho. Ugogo utholakala nini-ke yena 24. iy'nsuku atholakala ngazo, uma kuwukuthi utholakala mhlampe ngomsombuluko kuze kuyogcina esontweni, usebenza kusukela ngasikhathini kuze kube isikhathini ngoba eshilo ukuthi wendele kwashuzi. So kubuye kudingakala ukuthi esebenze umsebenzi wabantu abadala ophinde enze iy'dingo zakhe kubomama. Njengoba sewushilo kufanele ngibuye ngenze iy'dingo zami. But akunasikhathi sokuya enyangeni. Umuntu oyomnika isikhathi ilo osuke efonile, kodwa uma kwashaya u-6 or 7 ntambama, hhayi, asibe sisavumela muntu, ilizwe selafa. Kungenzeka umuntu afike ethi uzofuna usizo kanti uthunyiwe. Ngele-ke uma egula abanye bayafika begula ebusuku. Uzothina ukugula kufika noma inini. Uyoqina isibindi-ke umsizele. Uma kukhona isimo esisuke sikuphoqile-ke ungafika ebusuku. Kodwa ngo-8 ekuseni nje kuyagcinwa ngo-6. Iy'nsuku zonke iy'nsuku noma kuney'nsuku lapho asebenza ngazo ukuthi usebenza ngesikhathi amsebenzi noma ngesonto amsebenzi. Ngathi zonke iy'nsuku hleli ngikhona nje. Usuku langesonto kuphela esibe sivakashele emasontweni. Ugogo uma kuwukuthi akanankinga yokushona, uma ngize kuye ngizohlola, kumele ngiphathe imali. Ngoba ama-price ayaguquguquka, sicela ukungakusho lokho. Sisombamba uma kuwukuthi ugogo ufuna ukudla kuye yena, udokotela ngithe ngiyamfonela akekho le okhongoyo noma ukuthi waswazi sengifuna ukuza kugogo ngoba ushilo ukuthi basebenzisana. Ugogo ngifika kanjani? Ukuze ukwazi ukuza kumina, fuze uqale kuyena umuntu udokotela, ingani usuke uvele usetshenzwa udokotela. Mina ngifonele udokotela athi kune-customer lami engicela ungisizele lona lapho. Angikwazi ukukuthatha kade usetshenzwa udokotela bese uyizele kumina. Fuze kube uyena ongitshelayo ngize ngikwazi ukukusiza. Imvume fuze ngiyinikwe uyena. Okay, angilona-ke ikhasimende ukuzisukela le engihlala khona lokhu kuwe ngivela lapho kufuthi. Ngiza kanjani? Okay. Ake uma uza kagogo Shozi, mhlawumbe usuke ake ngithi usuke eThekwini. Amatekisi asemgababa akhona khona eThekwini, ngingakuyalela wona. Angaserenki kwakuyi-Caltex kudala, angazi manje sekwaba yini. Angaserenki leyo-ke. Ufuna ama-taxi aya eMgababa Area 24.
bese wehlika eweseli masukhona. Sekulula-ke masulapho bese uyangifonela ngikulande khona-ke. inamba yakho kusho Ithi 078 576 4687. 078 576 4687. ugogo yena njengodokotela uyakhona yini mhlampe ukubamba inkinga yami manje kufanele ngocingo noma ugogo ufuna ngize Eyi leyo ishiyana ekubeni lula komuntu. Ngingasho ngithi kuba lula kakhulu kumina uma uza esigodlweni. As ngiwumuntu engingenaso isikhathi eside kakhulu ngikulo mkhakha. Kuye kube lula kakhulu uma uza esigodlweni. Kodwa futhi uma ungifonela mhlawumbe ake ngithi uphethwe ikhanda kanje or khona into ekuphethe. Ngiyakhona ukukusebenza efonini sikhulekisane efonini ube right. Ungaze ufike kwami. kuyazwakala besithi siyabonga nje ugogo utholakala eMgakada so uba umuntu oyedwa uma kuwukuthi ufuna ugogo uyamthola udokotela uma kuwukuthi ufuna udokotela siyabonga ugogo. Siyabonga.